Yamukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba eThekwini News in 60 seconds lapho sikulethela khona izindaba zikamasipala eziphambili kuleli sonto. Imeya yeTheku uKhansela Cyril Xaba nephini likaNgqongqoshe woMnyango Wezamanzi Nezokuthuthwa Kwendle uDavid Mahlobo bavule ngokusemthethweni isikhungo samanzi esisanda kuvuselelwa i-Ogunjini Water Treatment Plant. Leli payipi elikhulukazi lizothuthukisa futhi liqinisekise ukuzinza kokuhlinzekwa kwamanzi emphakathini eseningizimu yeTheku. Imeya yeTheku uKhansela Cyril Xaba yethule izimoto ezintsha zokusebenza zenani lika-R43 million ngenhloso yokuqinisa ikhono lokuhlinzeka ngezinsiza zokuthuthwa kwemfucuza. Umasipala weTheku usanda kwethula ngokusemthethweni isigaba sokuqala sohlelo luka-R29 million lokuthuthukiswa kweMansell Road Market, wanikeza abahwebi abangu-53 abadayisela ku-Church Walk izimvume zokuhweba. Asizibeke lapha okwamanje, siphinde sihlangane futhi ngesonto elizayo.